Ngaphambi kokuthi siqale, sicela uchofoze usubscribe, uvule nebell, ukuze ungaphuthelwa yividiyo ngayinye ebalulekile mayelana nemali yakudala, umlando, namathuba afihlekile angashintsha impilo. Uma uthanda izindaba zemali ezinamandla, le channel yakhelwe wena. Namuhla sizongena ekujuleni kwendaba engavamile, indaba ethinta umlando waseNingizimu Afrika, amandla emali, nokuthi into encane ingaba kanjani nenani elingaphezu komcabango. Sikhuluma ngeSouth Africa 5 cents coin ka -1970. Kubukeka kuyimali encane, ejwayelekile, kodwa ngaphansi kwaleyo nsimbi kunendaba enzima, enamandla, nenani elenze amadoda amaningi emhlabeni avule amehlo awo. Le vidiyo ikakhulukazi yakhelwe amadoda aneminyaka engu-55 kuya phezulu, amadoda azi ukuthi umlando, isineke, nolwazi kungadala ingcebo eqotho. Imali ayisona nje isikhombiso sokuthenga. Imali iyisibuko sesikhathi eyadalwa kuso. Ngo-1970, iNingizimu Afrika yayisesikhathini esinzima somlando wayo. Umnotho wawuguquka, izinqubomgomo zazishintsha, futhi izinsiza zemvelo zazidlala indima enkulu ekwakheni ikusasa lezwe. I-5 cents coin yaleyo minyaka yadalwa ngesikhathi lapho ukonga, ukukhiqiza ngobuningi, nokulawula izinsimbi kwakubalulekile. Lokho kwenza le mali ibe uphawu lwesikhathi, hhayi nje ithuluzi lokukhokha. Le mali yenziwa ngensimbi eklanywe ukuthi ihlale isikhathi eside. Ukuma kwayo, usayizi wayo, nesisindo sayo kwakuhambisana nezinqubomgomo zomnotho zaleso sikhathi. Kodwa okwenza le mali ikhetheke akukhona ukubukeka kwayo kuphela, kodwa indlela eyakhishwa ngayo. Kunezinhlobo ezimbalwa zale mali ezake zakhishwa, futhi phakathi kwazo kukhona lezo ezazi ukuhlolwa, noma ezakhishwa ngenani elincane kakhulu. Lawa macoin awazange ahanjiswe kabanzi emphakathini, okuyinto eyenza abe yingcebo efihlekile. Amadoda amaningi agcine imali emakhabetheni, emabhokisini amadala, noma ezikhwameni ngaphandle kokwazi ukuthi mhlawumbe aphethe into engavamile. Inani lemali likhula uma izinto ezintathu zihlangana: ukungajwayeleki, isimo esihle, kanye nomlando. I-5 cents coin ka -1970, kwezinye izimo ezikhethekile, ihlangabezana nalezo zidingo ezintathu. Akuyona yonke, kodwa leyo eyenza umehluko incane kakhulu, futhi yilokho okwenza ixoxwe kakhulu phakathi kwabantu abaqoqayo. Kulesi sigaba sempilo, amadoda amaningi ayaqonda ukuthi ingcebo yangempela ayakhiwa ngokushesha. Yakhiwa ngokubekezela, ngolwazi, nangokwazi ukubona inani lapho abanye bebona into evamile. Imali efana nale ayithengwa nsuku zonke. Ivamise ukutholwa emndenini, idluliselwa esizukulwaneni ngesizukulwane. Kunezindaba zamadoda athole le mali ezindlini zabazali bawo, engazi ukuthi iphethe umlando onzima kangaka. Umqoqi weqiniso akabheki imali ngamehlo omthengi ojwayelekile. Ubheka iminingwane, ubheka umehluko omncane, ubheka umlando wokukhiqizwa. Iphutha elincane ekwakheni noma umehluko omncane kusithombe kungaguqula inani lemali ngokuphelele. Le 5 cents coin ka -1970 idume ngokuthi kunezinhlobo ezithile ezinomehluko ongabonwa kalula. Labo abanolwazi bayakwazi ukuwubona lowo mehluko, futhi yilapho inani likhuphuka khona kakhulu. Isimo semali sibalulekile. Imali egcinwe kahle, engenawo umonakalo, engenawo umkhondo wokusetshenziswa kakhulu, iba nenani eliphindwe kaningi. Amadoda amaningi akudala ayazi ukubaluleka kokunakekela izinto, futhi lokhu kuyinzuzo enkulu uma kukhulunywa ngemali yakudala. I-5 cents coin ka -1970 egcinwe esimweni esihle kakhulu iba yinto efunwa kakhulu. Akusona isivinini, kodwa yikhwalithi egcina inani. Le mali ayikhulumi nje ngemali. Ikhuluma ngesikhathi, izinqumo, nomsebenzi wabantu ababeyakha. Ikhuluma ngomnotho, izinguquko, nokuthi izwe lalibhekephi ngaleso sikhathi. Uma uyibamba ngesandla, ubamba ucezu lomlando.
Yilokho okwenza amadoda amaningi ahloniphe imali yakudala ngoba ibuyisa izinkumbulo nezifundo zokuphila. Manje sifika lapho abaningi belalele khona kakhulu. Kunezimo ezithile ezingavamile kakhulu lapho iSouth Africa 5 cents coin ka-1970 iye yabhekwa njengengcebo enkulu emhlabeni wabaqoqi. Kulezo zimo ezikhethekile kakhulu, inani elikhulunywayo lifinyelela ku-$17 million. Lokhu akukhona okwansuku zonke. Lokhu kudinga uhlobo oluqondile, umlando oqinisekisiwe, nesimo esiseduze nokuphelele. Kodwa iqiniso lihlala linye, into encane ingaba nenani elikhulu uma umlando, ukungajwayeleki, nesikhathi kuhlangana. Uma unayo le mali, noma wazi umuntu onayo, mhlawumbe sekuyisikhathi sokuyibheka ngamehlo ahlukile. Ungakhohlwa ukusubscribe ukuze uqhubeke nokuthola izindaba ezinamandla ezifihlekile emlandweni wemali.